Hlala nami uzenze unathazeka. Ebese uyasubscribe, uyakhomment, uyalike. Le i-pistol shrimp. I-pistol shrimp ikwazi ukuqhumisa ilokhu njani. Ikwazi ukusinepha. Uma isinepha khona ukuqhuma kuba khona. Uma sendiwa khona udlula ngisho ukuqhuma kwesibhamu. Kodwa isilwane esiwu-4 centimeters silingana nomunye umuntu. Lesilwane kuhlalisa phansi ochwepheshe beyilwane nososayensi bezama ukudiscover ukuthi ngabe yini le edala ukuthi lesilwane uma sesinepha isilwane esiseduze sibe sishayeke phansi. Ofisha abakhulu-ke nenkalankala-ke la babhuquza phansi. Into edala lokho ukuthi lesilwane if sisinepha kuba khona ukubila okuba khona. And then after lokho kubile bese kuphuma ilokhu njani igwebu elishisa ukudlula ilanga lifike lishaya leso silwane. Lesilwane asidingi ukuthi size sithinte ukuze sibulale. Kahle kahle asithinte isidala masibulala. Sisebenzisa ukuqhuma lo msindo wokuqhuma lokho. Indlela omkhulu ngayo lo msindo, if kunomuntu oseduze kwalapho noma umuntu osuke ngaphansi kwamanzi, izindlebe ziyavaleka same time.